ngibingelele nonke bantakwethu egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ohlala ethiza ninike mina nonke nikhathazekile nisilwayo ngizomphumuza. Ngibingelele egameni lika Jesu Kristu wasifela esiphambanweni ukuze sisho ugcwala umlomo ukuthi ngaphandle kwakho Nkosi sigeze lutho. Ngibingelele egameni lika Kristu Jesu umufeli wethu nompheli wempilo entsha. Ngiyabingelela ukuba uNkulunkulu othe ngibe nani ilo uNkulunkulu osithanda sonke. Bantakwethu uNkulunkulu une-sense of humor. uNkulunkulu ukathi uma sebona yena kufanele abugcwalise ubupristi bethu. Athi uNkulunkulu mase ebona yena sekuyisikhathi asenze sifane noJohane uMbhapatisi ugcina uba yizwi elinezihlane bezwe abanye beleswa. Ngithe manginikwa isipimelo ethi reclaim our priesthood. Ngathi mangibheka ngicabanga ngathi isho into yodwa kumina ethi masiqaleni kabusha. Masiqaleni kabusha siphindele kulokhu esikwaziyo. Masiqaleni kabusha ngokuba asiziqaleni thina kepha siqaliswa yilo wasibizayo ukuba sibe lapha. Siqala kabusha ngesikhathi esibuhlungu bantakwethu lapho thina sonke ngumbabathiso senziwe abapristi ebandleni kaNkulunkulu sisingamsaba uNkulunkulu. Siqalisa kabusha ngesikhathi esinzima bantakwethu lapho kwezinhlangano lezo uNkulunkulu afuna ukuthi sonke ngumbabathiso ukuba sibe ngabapristi kuzo sigcine singamazwi ukuthi ungubani uNkulunkulu. Ey'hlanganweni ey'ningi bantakwethu ebandleni nakopolitiki isikhathi esiningi sikuya ngokuthi ubani hhayi ukuthi uthini uNkulunkulu. Yekuthi nxa izwi likaJohane limemeza ligcina lingazwakali ngoba uNkulunkulu kabele nje phambi kwethu abantu abangelutho ukuba lobona yena belutho. Masethu uNkulunkulu nonke ngumbabathiso ngibizele ebukristini ngesabeni. uNkulunkulu owahamba nani, uNkulunkulu ohamba nani, uNkulunkulu ozohamba nani ukunaphakade. Uma bantakwethu ngikhuluma ngobupristi angikhulumi ngalaba abagcotshiwe bafakwa ukhololo, amen. Kodwa ngikhuluma ngathi sonke esisho zonke izinsuku zethu uKristu inkosi. Ngikhuluma ngathi sonke esaziyo ukuthi kwaba nesikhathi lapho uNkulunkulu asuka washiya izulu wangena wakhulela intombi uMaria wathatha isimo sethu sobuntu waphila njengathi walazi lolu hambo sethi nani nihambeni nami. Bantakwethu alulula lolu hambo lokuhamba noNkulunkulu eKristini. Bekuthi ngesikhathi sothi now I'm saving. Athi uNkulunkulu uyadlala. Awakangazi ukuthi
Bantu bathasike senene encwadini first Peter uqala isihloko sesibili soqala ukufunda uverse 7 uthi ngakho kini enikholwayo iligugu kepha kwabangakholayo itshe abalinqabayo abakhi ilona elaba inhloko yegumbi netshe lokuqhuzula nedwala lokukhubekisa baqhuzuka bengalaleli izwi okuyikhona bekumeswelayo kepha nina nolohlanga olukhethiweyo obupristi obubukhosi isizwe esingcwele abantu abazuziweyo ukuze nishumayele ubukhosi balowane beza niphume ebumnyameni ningene ekhanyeni kwakhe okumangalisayo. Amen. Okuse seniphumele ekhanyeni bantawethu senabazi ukhanya ngikhuluma ngedwa seniphumele ebumnyameni kuthiwa-ke ngobupristi nikhishwa ebumnyameni nifakwe kukhanya kukhulunywa ngetshe lana elanqatsha naqala nangena kuloku kukhanya namazi loNkulunkulu namthemba loNkulunkulu into yokuqala ezokwenzeka nizoba yilelo ntshe yokunqatshwa nqatshwe abantu abanganazi. Amen. Upristi benu kuyohlala njalo kunqatshwa yilaba ababapristi nayo. Ubupristi benu kuyohlala njalo bubhekisiswa yilaba ababapristi nayo. Bekwenzelani lokho na ngoba uma kungeyena akekho yoba yikho. Yenzeka lokho kule nhlanganiso bantawethu. Yenzeka lokho kule nhlanganiso bantawethu. Ukuthi mangakhethwanga mina kulesi sikhundla nosiphatha ngisupport. Amen. Niyakwenza lokho angithi. Mase kufuneka sikhuleke bantawethu ukuthi uNkulunkulu akhophe ngomunyo singakhuluki isikhokhazi. Uthi nathi bantawethu sizazi ukuthi hayi mhlambe nami safune ngithi ukukhula nje. Amen. Athi uqina nje amathambo. Ngoba nakho nginenamba enginayo ngizoyifaka nje ikhanda lami negama lami konke lophelelaphi. Mase kugcina uPristi kulahleka ungena ngaKristu ngoba nina besingakalungelwa isizwe sakho. Nothi ukuthi awusikho kodwa kulesi sikhathi samanje awusikho. Yonke into inesi yini eyenza lenhlangano bantakwethu imithando kuNkulunkulu. Ngabe nikule nhlangano ngoba nani niyamthanda noma nikule nhlangano ngoba niyabona nje sebebaningi abantu abakunhlangano nami sengizongena. Abangene nalo nami ngizothatha senzani bantakwethu sikuphi naloNkulunkulu osenze abapristi ebandleni lakhe ngokukholwa kuJesu Kristu. Bantakwethu-ke uthi nxa uNkulunkulu esefuna ukwenza izinto zakhe athathe nje yabona into nje engalandeleki ayenze ezweni. Umbuzo wami uthi uma ngathi namhlanje uNkulunkulu yakuthatha wena ibuphi ubupristi ungabenza ube foundation lehlakalo. Yini le wena mntawethu ozofika nayo engekho kule nhlangano ngoba uyileadership. Nomuyobamba nje nawe kuphela 10 yakho ukuthi kuyaphambili noma ke emumva kunalotho mangidala abapristi ebandleni likaSimakade ngani kubabathisa. Umbuzo wami uthi yini eyenza ubupristi bakho bubaluleke? Ukuhleba
Awareness. Ama. Ukuthi ngibona nabo bonke abantu kule ndawo uma ngakakhulumi mina makusakhulume bona ngizobheka eceleni nje ngalaleli. Yini eyenza ubupristi bakho kube upristi kule nhlangano kaSt Bernard Mzimba? Oh, mhlawumbe uyakholwa ukuthi ungumpristi kule nhlangano. Uyakholwa ukuthi kunalembewu uNkulunkulu ayitshalile kuwe ofuneka ichelelwe into eyodwa ukuze iqhume umkhuleko. Ichelelwe umkhuleko, ichelelwe intobeko, ichelelwe ukwazi ukuqonda izinto zikaNkulunkulu. Uthi mawuwedwa uhleli uthi Nkosi yami kuba wena ungenami ndaba khona. Buyini ubupristi bakho kule nhlangano? Uyazi uyakholwa yini ukuthi uNkulunkulu ukukhethele ukuba ukube kule nhlangano ngoba azi ukuthi uzosebenza naye kulomvini awubekile. Umvini ama-grapes angithi. Akuba into eyodwa ama-grapes bantakwethu uma enganakekelwa akhula abe into nje enhlangahlanga. Nama into engiyithandayo ama-grapes mayizokhula labo mayizokhona uzowafaka la elokishini. Amen. Ungawagadi. Ayo mana aphume phansi kocingo aye ngakuphi? Mase kuthi lawa amahle abe ngakuphi? Lo makhelwane ngenzizani? Lokwada ngamehlo bantakwethu. Mase ke elokubuze ukuthi ngabe wawatshalela abanye. uNkulunkulu ukubekelana ekubeke khona kule nkonzo yobupristi kule nhlangano nakule bandla ngoba azi ukuthi kukhona lento ayifakele kuwe ekufuneka nawe uyidlulisele kwabanye. Into esinayo ebandleni bantakwethu asisadlulisi. Amen. Asadlulisi. Banje abasakhona bethu hand off. Esenze hand off. AbaKristiya abanjani abangayidlulisela izinto zikaNkulunkulu kwabantu abazobalandela. Abanye bethu bantakwethu bake bangathanda ukudlulisa ngoba bafuna labo bazobalandela benze njani? Ngabe lo Kristu enibezele kubona kule nhlangano kaNkulunkulu. Nje lami iBhayibheli nibezelwe enhlanganweni yothando nokuthula nokwazi. Bernard Mzimba bantakwethu ukho konke ayekwenza walimela iqiniso. Wathi noma kuthiwa kwenzekani ngizoma kulo mhlengi wami. Bangake lathina bangasho ukuthi hayi ngiyamazi umnye wami umhlengi uyaphila uyakungisindekelela angidlulise kuyena. Wema mase sibona abantu abethu ukuthi ziyakhala sekufanele simele iqiniso kunokuthi sibe iqiniso lizincika kubantu. Sihlaka inhlangano kaNkulunkulu. Mase ukuthi amathalente uNkulunkulu asiphe wona angene kuma-cracks ngobani asapho ubani ama-cracks. Christ asibizele kubo lokho. Asibizelanga kubupristi bantakwethu. Sibizele ebupristini bokwazi, bokuqonda, bokuthanda, bokuthemba, bokwazi ukuthi nxa sithi uKristu inkosi sazi ukuthi kabani lo nkosi. Obezelethu bantakwethu kuba asiphumele ngaphandle. Siphume sisebungcweleni. Siphume singabantu bokukhanya. Sibizelwe ekusebenzeni ndawonye, not ekusebenzeni against each other.
okuyinto esicommon ebantwini kaNkulunkulu. Into engeke ngibuke bantakwethu ehlanganweni nasebandleni kaNkulunkulu manje senalento abathi abelungu i-PhD, pull him down or pull her down syndrome. Ngasikhathi sikwenza lokho bantakwethu siyanyuka thina ngoba sibahle kodwa uKristu uNkulunkulu afake kithi bezejani phansi. Ngabe sisezona izitsha uNkulunkulu ayibekele ukuba ibandla lakhe likhule ngathi na. Ngithi kube ngcono bakuthiwa abantakwethu sonke nje akube nasihlalo akwenanto sifane nje sonke nje sifane enhlanganweni ukuze kube nokuthula. Ngiyanyala njengoba nophendula phambi kaNkulunkulu bantakwethu ukuthi uma sike saqala sayathatha ama-position obuKristu bethu enhlanganweni seseshiya ama-responsibilities ahambisana nalawo ama-position esiwathathile ubuKristu bethu sokukhipha ngamawindi. Saqala bantakwethu sathi nxa singena enhlanganweni ngoba sifuna ukumela iqiniso siqale sakha ama-group ngaphakathi azosiprotecta nxa siza okwethu inhlangano kaNkulunkulu ngeke understand ukuthi sibizele ukuba si-enjoye ubizo lethu la uNkulunkulu esibeka khona. Asisa-enjoy ubuKristu bethu bantakwethu ekhathini eyiningi ngoba asifuni ukuba la uNkulunkulu esithuma khona. Sifuna ukuba la esifuna ukuba sigcina sibe sendaweni right nabantu abarongo sibe nabantu abarongo endaweni right masiyabaleka kuKristu. Ugcine kwethina abantakwethu esenza ukuthi inqubekela phambili ingabe khona ezintweni zikaNkulunkulu ngoba nina uma ngemina akekho lokwenza. Ukubone emva kwamanyothiwa kuma-elections. Oh, nathola ama-elections. Niyabone into esizezayo. Lapho kufanele khona ukuthi siphuleke singaphuleki. La kufanele khona sibuyele ePristine bethu ngombabathiso nangokwazi ukuthi uNkulunkulu ufunani singezi sigcina nje sethi hayi noma yini kodwa uma kungayena ngosiyaphi nimzwe kunganoma yini kodwa kungabi. Oh Jesu amasebenze njani uKristu kaNkulunkulu bese njani sibona inhlangano ingabandi ingashesi kodwa kwenziwa yini kwasiphambana ngentando kaNkulunkulu. Kuthiwa uzude kuseni kufanele senze sure ukuthi inhlangano akusekho nje ukushaya insimbi kuphela nini. Kufanele sazi ukuthi khona ini sisalazi idolo bantu siyaguqa abantu akwethu noma siguqa kuphela uma sifuna uNkulunkulu ukuthi enze eyethu intando noma siguqa kuphela masithandazela abanye uNkulunkulu ababekile kulezo indawo ukuthi bangaphumelele ukuze kuphumelele thina. Boyini ubuKristu? UbuKristu bantakwethu usikhumbuza uKristu Jesu. Wayelindiwe bantakwethu. Wathi nxa elindiwe kwakunezinto eziningi ezenzeka ezweni. Wathi nxa efika uJesu washintsha zonke izinto. Kukhona angiseke umuntu amakhorus abangaze bayangazi angiseke umuntu kodwa khona internet sizojika izinto. Wathi nxa esefikile uJesu bantakwethu zajika.
Ekujikeni kwezinto bantakwethu ukuthi nxa mayifika uJesu kulenhlangano ngeke sohlala nami kujika izinto kujika ama-constitution konke sami nenhliziyo ijike phela. Nikhumbule ukuthi ngingabapristi ebandleni laseSimame. Ubupristi bethu bantakwethu kulenhlangano kaNkulunkulu kumele kusenze sifane no Timotheo no Paulo. Namkhumbula uPaulo eyalo Timotheo. Athi Timotheo kithi shumayele izwi kwesikhathi noma lishumayele Timotheo izwi ubakhumbuze ukuthi uKristu Jesu uyabusa. Lama abantu abaningi bayakhohlwa ngoJesu bantakwethu ngoba thina abapristi ababizelwe ekukhulumeni ngoJesu asikhulumi ngoJesu sikhuluma ngentando yethu. Izinto zikaNkulunkulu sizenza nje kube sengathi izingwa lezi sithenga emakethe. Ugcina yonke into idalutwa ngoGoogle no AI. Sisuke ngempela la uNkulunkulu esibeka khona ukuthi ubupristi bethu ubonakale ukuze bonke bazi ukuthi sinabantwana bakaNkulunkulu. Sibeziwe bantakwethu sibezele kulungeni ngoba singabantu abalungiswa. Asilungelanga bantakwethu. Salungiswa umusa kaNkulunkulu owehlela phezu kwethu wasenza saba yilokho uNkulunkulu afuna sibe yikho, hayi ngoba singcono nabantu. Into engixake masibeke enhlanganweni bantakwethu indawo into enkulu ezithi inhlangano singakhuli singena enhlanganweni isilingana sifike senze neklik abantu abakwazi ukuthandaza kangcono nabakwazi ukucula kangcono masekuba nama-group qale kujadwane ngaphakathi qale kushawane ngaphakathi mase uNkulunkulu ehambe efuna abapristi bakhe angatholi umuntu. Sesiabsorbe umhlaba wasenza sayilento umhlaba ofuna sibe yiyo. Noma kuthiwa wenzekani bantakwethu senze into eyodwa size singawudeleli umoya kaNkulunkulu. Size singawulahli umoya kaNkulunkulu awufake kithi ngesiphambano. Enye into esisilahlekela bantakwethu ukholo lwethu ukuthi lusukela phi luyaphi sesazi ukuthi hayi ukholo. Amen. Sisidlale nabantu abangakholwa abasenza ukuthi bathe sikholwa nathi. Ngoba sazi sikholwa yena sigcina sikholwa lokho abangakholwa sigcina singasakholwa. Ushiye uPriest. uPriest bantakwethu akusenze ukuthi la asibeka khona uNkulunkulu sibe ukhanya. Owasibeka uNkulunkulu endaweni bantakwethu afune ukukhombisa uPriest bethu athi nazi izimvu zami ezondleni kunokuthi sizonke sizidle. Kubaleka uPriest. Umakhali uma uNkulunkulu ekususa la usujwayele khona ekubeka la ungajwayele khona ngoba usuke sebona nje usisihlahla esendele manje usungahamba ube umthunzi babantu baNkulunkulu ababizelwe kulolu habo ubahamba ubahona. Ungafikele khona masuka uwe. It's not about you. Kungayi wasipele isikhathi. Sibe ngabapristi bothando, sibe ngabapristi bokwazi, sibe ngabapristi abazomela iqiniso. Engifuna ngakhohlwa abantakwethu nxa ngikhula kule nhlangano kaSt Bernard Mzeki ukuthi ekhathini eziningi uNkulunkulu masifuna ukuqinisa ubupristi bakho uyokwenza nezinto ongayi-understand. uNkulunkulu ezonyusa uDavid abantakwethu akabekanga umqhele phambi kwakhe wabeka uGoliath. Mhlawumbe uhlele ecela uMagoliath.
Uma la ekubeka khona uNkulunkulu ebuphestini bakho usukhohlwa ukuthi ubekwe ubani ekubekelani masugcina uba uNkulunkulu uJesu omncane kubantu uNkulunkulu uyokubuza ukuthi ngathi tshala awutshalanga ungakhohlwa mntakwethu ngeke uvune la ngatshalanga khona ubupristi bantawethu esibizelwe kubo kulezi nhlangano zebandla kaNkulunkulu ubupristi ofuneka kuhlale ukusikhumbuza njalo ukuthi insindiso iza ngoKristu Jesu kuphela. Reclaiming our priesthood kusho ukuthini bantawethu kusho ukuthi ibandla likaNkulunkulu malibe umpheme wokukhosela bonke abantu kube indawo la sothi khona nxa siphuma siye emakhaya siphume nephumeleli ngabe kuleli bandla osonta kulona usompristi kodwa noma makuqhamuka wena kubaleka ngisho inja yaserethi ngaphakathi esontweni ithi awunazi indaba ngabe upristi bakho uNkulunkulu akufakile kuwena usabonakala yini emsebenzini uNkulunkulu abeka kuwena noma mhlawumbe yonke into abama-bribe ibonakala ngawe la ukhona ibekile madlanga commission buphi ubupristi bethu endaweni uNkulunkulu asibeka kuzo sibe ukhanya enye into bantawethu ebenza ubupristi bungasebenzi ebandleni kaNkulunkulu kulezi zinsuku into yokuthanda iphula amen nathola amen okwesibili ilento yongafuni ukubambisana ekwenzeni umsebenzi kaNkulunkulu okwesithathu ngokugcina aseyona ekhuluma nje bantawethu sesihlakaza yonke into ephakathi sibizelweni luyini ukholo kithi yini lento ekufuneka siyenze uze sikhumbule sikhuzuze nabanye abasesebumnyameni ukuthi thina sokukhaya sithi nanku umbhabhathiso wami nakhe ngiphethe uphethe ngesandla ngithi bantawethu masikhuluma ngalento ekuthiwa i-ministry. A ministry is not about income. A ministry is about outcome. A ministry bantawethu is not about inamba yabantu esibahlalisa la ehlalweni. I-ministry is about inamba yabantu abathola uJesu. Bangaka abantu abathola uJesu ngobupristi bethu? Bangaka abantu abaphuma kuJesu ngobupristi bethu? Sibizelwe ukuba sibe ngabantu abamethaba abamsabayo nabamethembayo uNkulunkulu ukuze ubupristi bethu bantawethu bubonakale buyisisekelo sokwazi nendumiso yethu kule nhlangano. Kumele nje sibe nalabo H abawu5 ngicela ukubasho ngizobasha ngesilisi bantawethu. Oqala u-H happiness, ake bekhona zokujabula kithi nxa sezinto zaNkulunkulu. Okwesibili kube nehope. Okwesithathu kuba nalento engasekho i-honesty. Okwesi-4 kube ne-humility. Okwesi-5 kube ne-humility. Sazi bantawethu ukuthi la uNkulunkulu esibeke khona njengabapristi kumele sihambe siyomela yena singayiwemela thina. Ungena kuma-position ebandla nasenhlanganweni asi-achievement ubizo. Siyakubona usufuna ukulenga kona wonke ama-positions akhona ngoba afuna to achieve.
masiyangena khona mangabusaba isibani uNkulunkulu afanana ube isona mantawethu ipriesthood ikhathe iningi ishape pain umungakaze ube nayo ipain yongabe nabo ubudlelwane noNkulunkulu you'll never understand the priesthood the ministry uNkulunkulu usibizele kulenhlangano ukuba sihlale njalo sisho sithi uKristu inkosi uNkulunkulu usibizele ngenhlangano ukuthi insizwa iyakulihlanza kanjani indlela yayo nango ukuqaphela okwezilakho ngizwile lithi ngizofuna ukuyishintsha lento mhlawumbe ubani ukazobhala ukhona into efuna uYesu masisusa insizwa lapha sifaka indodana kungafaba amen nizwe athi sabapriest singasho ukuthi insizwa sithi indodana iyakulihlanza kanjani iyakuyihlanza kanjani indlela yayo na kwangcono yabo kulungile asikhulumeni emva kwe-address yami ngizo-invoice kodwa bantawethu ebupristini bethu uPawuli wamsiza uTimotheyu ukuthi ayireclaim eyakhe ipriesthood nathi sibezele lapho bantawethu ukuthi sisize abanye kulomvini omkhulu ukuthi nabo bayibone yabo ipriesthood uPawuli wathi kuTimotheyu mawushumayela izwi Timotheyu ungabheka ukuthi bangaka abakuthandayo bangaka abazindayo bheka la uyakhona nalo Jesu wakufelayo bafowethu nodadewethu le ndawo uJesu Kristu uthi manje sewesikhathi sokuthi silungise lokho okoniwe thina amen lokho okoniwe thina kuyini bantawethu ukusuka kuNkulunkulu nokuthatha izinto zikaNkulunkulu for granted ngathi nxa kuqhutshekwa nalesi sikhathi lapho kuzongena khona namalunga amasha amadodana basho ukugcwala umlomo ukuthi mina ngafuna ukujoyina lenhlangano ngoba ngibone ubani ukuthi bangaka bajoyina lenhlangano bebona babomlevu bangake abayithanda lenhlangano ngoba bebona babuntule kwamasho kunabantu bantawethu abakumela upriest babo ukuthi lenhlangano ibe yilokhu eyona namhlanje belandela enyathelo zikaBernard Mzeki kwangelula kodwa ngumbabathiso wabo babambelela kwangathi nathi singabambelela kukho konke sikwenzayo singakhohlwa ukuthi ukuze sikwazi ukureclaima le priesthood yethu ebandleni likaNkulunkulu kule nhlangano uNkulunkulu enkangaka asiphe yona kumele kube nalamagama amane ekufuneka sihlale ekhona endlini zethu elokuqala is love elesibili is honesty elesithathu is truth elokugcina is respect uma kungekho ukuhloniphana asoze sazi ukuthi singabapriesti ebandleni likaNkulunkulu bantawethu kulabo abanedale abahola lenhlangano uNkulunkulu uthi ningabapriesti kule nhlangano ukuze lenhlangano isondele mina naqala nangasebenza nonke
nasebenza one by one ngeke khona inhlangano. Amen. Naqala nasebenza nabantu abathile ngeke khona inhlangano. Naqala nashiya i-vacuum ngeke khona inhlangano. Into eyokhulisa lenhlangano ukuhlangana ngibambelele ndawonye ngithi oNkosi Jesu sithanda. Ngasikhathi-ke nisasebenzani bheka phambili uNkulunkulu nenza konke okuhle phambi kobuso bukaNkulunkulu. Bantawethu ngiyanicela nize ningaqali nihambe niyofuna impumelelo kuSathane ngoba i-interest yakaSathane is very high ayinayipheli. Hlalani kuye owanifela ngokuba ngubhabhathiso nothing is impossible. Kuyofika ikhathi la khona kungeke kube mnandi kodwa yazi ukuthi umhlengi wami uya baholi again. Ibani laba baholi abazoshiya abomak bothando kaNkulunkulu not ama-scars ahead kule nhlangano. Baningi abapristi obayilandela uma nenze njalo. Nazi ukuthi uNkulunkulu osithandayo uNkulunkulu ongasoze ashiye sodwa. Sibizelwe uNkulunkulu, sihlanganisele uNkulunkulu ukuze sibe ngcwele. Masibe ngabapristi abathembekile. Masibe ngabapristi abathandanayo. Masibe ngabapristi abamthandayo nabamasabayo uNkulunkulu. Uma senze njalo bonke bayakwazi